Asike sikhulume ngoSiphelo Baloni. uSiphelo Baloni kule insuku uyadlala ngempela kwiChippa United. Mwasi ubheka ama-games asawadlalile for iChippa United. Usenze ama-appearances, I think six appearances, washaya igoli and une-assist. Uyabona ngempela ukuthi umdlalo oyimisele lo, yabo. Engiwareshaya kakhulu ngaye kule insuku, ngizothini, uthanda ukukhuluma nemedia kakhulu, yabo. Cause ade bembuza nje, there was a instant la bembuze khona bethi yini yakwenza ukuthi ujoin Orlando Pirates. Wathi yena ngokwakhe wayengafuni, not wayengafuni per se, yabo, ngokwakhe wayefuna ukujoina iMamelodi Sundowns cause wezwa iagent yakhe ithi Orlando Pirates iyamfuna. Agent yakhe engamtshela ukuthi neMamelodi Sundowns iyamfuna futhi. Kube kuya ngaye between the two wezochoose iMamelodi Sundowns over iOrlando Pirates. Iagent yakhe ayimtshelanga. And usathana ukukhuluma futhi manje nemedia, yabo. Uthe I can be the next Thembinkosi Lorch in the next 2 years or so. Or Tebogo Mokoena. To be honest, mina lo mshida lo uyalidlala impela ibhola, yabo. Njobe edlala ibhola kumele azame uyiqhelelanisa nemedia kakhulu because imedia izothanda ukwenza ama-rumors. Yabo, njobe esekhuluma nje mase buka kuOrlando Pirates engasadlali kahle uzoba nenkinga because njobe kuyiloni nje kumele focus ekudlaleni, angaloku ekhuluma kakhulu because the more ekhuluma kakhulu the more ibhola lakhe lizophela kwiOrlando Pirates because kwiOrlando Pirates kuyolanda abanye abadlali manje, yabo. Kunama-rumors aJayden Adams. Mefika lapho uJayden Adams ngiyasithola ischeme njobe ekhuluma nje esa kwiChippa United. Yena kumele focus ebholeni lakhe. Ibhola lakhe kumele limkhulumele. Angakhuluma kakhulu bafu. Ngiyamazi uyadlala mfethu uNtswempi impela, yabo. Kumele nje afocus kwingqamu mfethu abe right. Mina ngiyathanda ukubona amalonize Orlando Pirates idlala kahle, yabo. Kunenye nje iloni yethu. Kunenye nje iloni Orlando Pirates ekuthiwa uShane Saralini edlalela iMilford, yabo. Uyadlala lo yamjida lapha. Ngeke uze umuzwe ekhuluma nemedia, yabo. Ela usebenzisa ibhola ilona lemkhulumelayo, yabo. Kuzoba kubaphathi beOrlando Pirates bambuyisa yena naye mfethu uSiphelo Baloni mfethu kumele kusebenze ibhola, ukhulume ibhola because the more ukhuluma nemedia the more ibhola libaleke enyaweni. Liyekela ibhola likhulumele lona mfethu, yabo. Likhulumele lona ibhola mfethu, udlale kahle, wenze show ukuthi uyabuya kuOrlando Pirates, yabo. Siyakudinga lapha, simele silwele ileague, silwele iChampions League, asinabo abadlali, yabo. So wena muzo i-comparison with one of the great players, yabo. Uyayibona neminyaka yakufica manje, I think uyoshaya 26 or 27 if I'm mistaken, yabo. Umdala manje, so kumele remain humble. As ama-fans si-humble sinto kwamanje, yabo.